ya seku-right. Ngicela lapha ubheka uphawu le Ubuze ukuthi yakuza. Uyangezwa? hey Njomani, Ikhuphe mic. Ikhiphe the Njomani. network. Network. Konje Njomani, ngiyakuzwa ngapha, ngazi noma uyangizwana. ya ngiyakuzwa mina. Singane. No, uma sekunjalo sekuqodile mfethu. Sesezwana. Hayi konke sekuhamba kahle. Ngicanga ukuthi ucingo belikade lusiphazamisa ngoba yithi bekade socingweni. Ngicanga ukuthi ucingo beliphazamisa, ngithi bukade ususocingweni ngapha futhi ulive ku-Facebook. Ya kodwa manje hayi konke kuhamba kahle mfethu, kuyaqonda ngakwena. Hayi, kuyaqonda mfowethu. No, siyabonga masiqoda sibona ukuthi lifikile usuku la namhlanje zakwazi ukwenzeka. Sibonga ukuthi nosuku la namhlanje lifikile izinto ziyakhona ukwenzeka. Hayi kunjalo phela mfowethu. Alukho ngafiki nelokhu ufanele ufike. Ngoba wonke umuntu ozelwe kumele afe. Abantu nje banamaksa ukufa kodwa nje into ekhona la emhlabeni le. Usho ukuthi umuntu osaba ukufa kwakumele agoloze engazali ngoba vele wazalwa nje. Kwakufuna ngafaza wasala mfowethu. Ya no, uqinisile mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu ukungiboleka leli thuba sikwazi ukuxoxisana osukwini namhlanje. Igama nginguSiyalo uthandwa yimi ngingakazwane ngoma mfethu. Into nento esifuna ukuyiqaqisa namhlanje ngoba kuwona wonke umuntu othatha isikhathi sakhe wavulela lo live wakwazi ukuzosibuka ingoba uBobo umfana wepiki ucela ukuthola iplatform la azogonyuluka khona emva kokuba ekhiphe ipost ekhuluma ngokuthi emculweni kwenzakalani ngekusasa lakhe futhi iziphi ingqinamba abona sengazathi ke zimvalela ukube Njomane besingababhali bamaphephandaba besizobhala futhi nasephepheni ngoba udaba oluphethe udaba olusuke lishisa. Akusingakho ukuthi uma ubhala into ngomuntu noma ukhuluma ngento ngomuntu, ikakhulukazi uma uyintatheli usuke mhlawumbe usulwisana nabantu asuke ekhuluma ngabo, kodwa usuke uthatha izinga
lokuthi wena uyintatheli kumele umuntu odinga ukukhuluma umnikeze leyo platform leyo. So sekwenzela ukuthi wonke umuntu acaceleke ukuthi njengoba sizokhuluma la noma ngabe besingababhali bamaphepha vele udaba lakho besolibhala ngoba udaba olushisayo udaba futhi ofisa ukugonyuluka ngalo. Nomunye ofisa ukudlulisa umbono wakhe engasebenzisa iy'ntatheli ziningi ngokwehlukahlukana kwazo ezamaphepha ezama-radio ezenza konke. Ngibonga nanokuthi ngaphambi kokuba sizoba live la ukwazile ukungivumela ukuthi sikwazi udaba lakho ukulisebenzisa emsakazweni engisebenzisana nawo ngokukhiqiza indaba ey'kamaskandi. So ngibonga Ntshombane ngakwena. Ngithi usu-right, sesingayiqala inkulumo yethu siyixoxe konke kuhambe kahle. Hayi mfowethu ngi-right. Into ezokwenzeka sizoshaywa i-network, kodwa into engizoyicela ngakho ngithi uma uyikhuluma wenabe nje kungabikho ukufinqana. Asikho isikhathi la kuthiwa isikhathi sesiyadleka, kodwa sizokwenaba nje singabi nakho ukufinqa, uyabo. Ngizwa kahle. Yes. Asiqale la sikhulume ngoBobo umfana wePiki ngaphambi kokuba sizofaka izindaba ezikhona nezindaba osuyiphushile njengamanje. Ukhulaphi? Uzalwa? Ngizalwe eNquthu lapho engizalwa khona, ngikhulele khona futhi. Igama lami nguBonkosi, phathi isizwe Mhlongo, dabuka eNquthu, esigodini sakwaZondi, indawo ngiyakhele eKwanyile. Bayazi-ke abantu. Bobo, ukufika kwakho emculweni ufika kanjani? Imiphi leminyaka le ungena emculweni noma kuthiwa mhlambe ufike ungezile ukuzocula wafika mhlawumbe umlandeli baningi abantu abafika emculweni bengabalandeli abanye babagcina sebecula. Ufika kanjani? Mina mfowethu emculweni ngifike ngo-2003. Mangifika emculweni ngo-2003 ngangigide emantombazaneni kwakuthiwa ingane kaMgoza. Ukusuka kwami ekhaya kwingane kaMgoza ngisuka noGcwensa uMtshengiseni wayezogida ekhaya lapha kwaMgoza lapho engangikhulela khona. Ngakhuphuka naye uZegoli wayesakhiphele i-album okuthiwa Inkosi Shembe. Ngangande kakhulu-ke ngabo oMtshengiseni ngoba njengoba ngizela ngizokhuluma udaba oluqondene nami, angizile mhlawumbe ukuzopromotha kuwo. Ngifuna ukuqinisekisa la kumuntu obukelayo njengamanje ukuthi uma enawo umbuzo sizosifaka isikhathi la mhlawumbe sizobuza imibuzo yabo. Engicela kuwena Bobo ukuthi lezi zinto abayibhalayo ngale ungayinaki, ungayifaki futhi enhlizweni okwamanje ngoba zizogcina ezinye zazo ziphazamisa inkulumo yethu esinayo. So kwakho nje ukudlula nje siyibuke kodwa wendlule kuzona ngoba ezinye zazo ziyadilika nje ngisho ungayimemanga. Ngizwa kahle mfowethu. I-album yakho yokuqala iphuma ngamuphi unyaka? Angizwa mfowethu. I-album yakho yokuqala mnewethu iphume ngamuphi unyaka nesihloko salo? Ngikhiphe ngo-2011. Ngo-2011 ngakhipha i-album eyayithi Ziki. Noma-ke ingavelanga kahle emphakathini ngoba lapho engangiqala khona ukuvukana nami njengoba esangibiza ngalo namhlanje kodwa lapho engangiqala khona ukuvukana ngo-2011. Kanti le ngoma yakho ethi Inxiba lendoda alihlekwa yamuphi unyaka? Yango-2016. Album yami yesi-4. I-album yesi-4 leyo. Yeah. Webobo, asingene odabeni olubhalileyo ku-Facebook la uchaza khona ukuthi into zakho ngendlela ezenzeka ngakhona zikhomba ukuthi kukhona umuntu okubambayo nomuntu olwa nawe ngokomculo. Uqale nini kuyinakisisa leyo nto leyo? Qale kuyinaka 2019. Nganyuka nayo njalo njengoba ngiqaphile nje kuzoba imanje kodwa ngiqala ukuyiqapha 2019. Ngifuna ukubheka ukuthi bukhona ubudlelwane oke waba nabo noKhuzani. Ngizombiza igama ngoba nawe umgagulile ukuthi uyena osothi yakuvelela. Bukhona ubudlelwane oke waba nabo ngaphambilini mhlambe obuhle bokuthi mhlambe ningabangani noma ezinye zezinto ezayiphoqa ukuthi ngigcine nisebenza njengoba usumso? Cha, asiba abangani kwazana nje okukhona emculweni.
Wazana nje lokuthi njengoba ngiyamazi naye uyacula nami ngiyayiculela. Mfowethu angihlala odabeni. Ukungaboni kahle kwami naye umfo kaKhuba. Mina nganaka ngoba ngumuntu oqapha kakhulu, ngumuntu onakayo. Lo muntu wakaMpungose lo ungiqashile ngo-2019. Yes, kuyigcwalisa. Kuyigcwalisa umabhida yokuqala. Yeah. Maye ngiqasha lapho, uyabona. Maye ngiqasha lapho uKhuzani bangiqasha kwaze kwafika usuku lomcimbi benganginikanga ideposit yokuthi ngize emcimbini wabo. Makusuka lapho benganginikile ideposit ngase ngikhanda ivideo mina. Ngathi ngeke ngize ngiphumelele emcimbini igcwalisa ngenxa yokuthi anginikiwe ideposit. Nami ke ngihamba nezingane, ngihamba nabantu abaningi mhlambe kufuna phambili ngifuna indawo, funa phambili ngifuna ukudla kwezinsizwa engisuke ngihamba nazo. Izathu ezazingenza lezo ukuthi ngikhiphe igama lokuthi angisayi emcimbini ngoba ngangafakelwe ideposit, yabo. Ingxabano yethu ke yasuka lapho mfowethu, abalandeli bomculo, abalandeli bamthandeni bathatha le video engangiyenzile, bayilokuza bayitrendisa, babhala ukuthi uKhuzani ehlakaniphe kangaka, ogoba kabakhokhele bamthuka nje basho yonke le nto ababeyisho, uyabona. Kusenjalo isabalele nje ivideo igcwele yonke indawo yokuthi angiya ngikhokheliwe. Nami sengitshelile vele ukuthi angiyilapho, uyabo, ngendlela yokuthi angikhokheliwe. Ngifona kumgqibelo kuyilanga nawo umcimbi. Sengishilo ivideo leyo ngayenza ukuthi angiyilapho angikhokheliwe. Kwabe sekufona uThuthana umfo kaNdlovu, wafona uThuthana wathi mfowethu siyacela uze emcimbini sizokhipha imalini zethu uze emcimbini. Ngamtshela ngathi mfowethu angifuni ukuza ngingakufaka inkingeni, yabo. Angifuni ukuza uzungithwale. Wathi mfowethu hayi ngiyacela woza. Ngathi ngoba sekusemini sengo-12, uyabo. Ngizodlala nini mina lapho? Wathi uThuthana sayofika udlale noma ngasiphi isikhathi. Engaba neshow ukuthi uThuthana wayengeke isukele nje ezikhulumela. Mhlawumbe wayekhuluma nabo abanikazi bomcimbi, uyabo. Inzondo yabo ke oKhuzani yabala ekutheni mina ngaba umuntu wayidestroya umcimbi wabo mangithi mina angizokuphumelela kulowo mcimbi lawo lo wabo ababewukhandile. Ngekho lapho mina ngangitshela abalandeli bami ababili, angithi anginabalandeli, ngangitshela abalandeli bami ababili noma ngangitshela umndeni wami ngoba anginabalandeli, yabo. Angitshela lawo balandeli bami ababili ukuthi cha eThekwini ngeke besangibona ngoba babezosuka laba balandeli bami ababili behambe beyongibukela, yabo. Mabefika le bengasangitholi babezophoxeka ukuthi hawa akasasho ngani uBobo, yabo. Njengoba ngingumuntu ongenabalandeli, inhloso yokuthi ngikhandele yavile ngangakhandeli ukudestroy umcimbi kaKhuzani. Njengoba yena uKhuzani akuthatha ngaleyo ndlela leyo ukuthi mina ngidestroya umcimbi wakhe, yabo. Ngizama ukuphazamisa umcimbi. Yaba kanjalo kahle kahle ingxabano yethu naye. Emveni kwalokho wafihla ukuthi xatshenwe. Wakufihla ukuthi xatshenwe. Waba umuntu nje okhomba ukuthi uright, yabo. Azikho ke indaba ezihlala phansi. Ngabona kokhiye bevaleka yonke indawo, lapha sondele khona kuyavaleka yonke indawo kuyavaleka. Ngagcina ngiyibona lempu ukuthi yimpi impela le, kuyaliwa. Ngithi ngiyaposta emagroupini nami afana nezingqwele ngipostela ukuthi mhlambe nami ngiveza ukuthi ngizokhipha namhlanje ngikhishwe, yabona, ngikhishelwe ngaphandle ama-comment amavalwe ukuthi abantu bengangiboni. Ngabona ukuthi lento lena ngalo ngiyibekezelela ukuthi lento le, uyabona, lento le inomuntu phambili, uyabona. Ngalo ngiyibuka lento inomuntu phambili. Manje ngiyabheka induna kaKhuzani zonke ezenza le nto leyo. Induna abantu abasebenzi bakhe uKhuzani abenza lento yokungikhipha, uyabona, nabavala ama-comment ami ukuthi mhlawumbe engabonakali kwabanye abantu. Bayakhohlwa ukuthi mabevala ama-comment ami bona bengangifuni noma besetshenziswa. Kodwa nginabantu ababili abalapha engqoleni abangena ngenxa yokuthanda mina ngoba ngesikhathi bekhanda lezangqwele zabo babeyikhandela ukuthi wonke umuntu oyiciko, uyabo.
ukhuba nje since kwenzeka lokho ngabe sengivaleleka yabo kuthile ukuze kube manje ngivaleleke emcimbini ngisho ngishaya ingoma abantu bayijabulela bayithanda nami ngisebalazweni ngaleso sikhathi njengabanye abantu ngizwakala nathi nje ingoma ngishayile manje ethi ngiyeke ningikhole wonke umuntu uyithakasele nabantu bayithakasela angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umcineko yabo angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umcineko ngoba uyena ukhuzana olawula lapho yabona uyena olawula lapho ukuthi umcineka akhethe bani umcineka akenzeni yabo bahlangene nomcineka babangani kodwa mina engikucelayo ukuthi lento akayenzayo lo mfo kaMpungose akayiyeke nje ukhuzana lento akayenzayo ngiyababona nje abalandeli bakhe bona ngoba bajabule bavikela inkosi yabo bashiya inhlamba ayinamatheli ke inhlamba akunandaba nje futhi nayo into engenza ukuthi ngisukume phansi ngikhulume lento ukuthi vela angisenandaba nalutho yabo angisenandaba nalutho angisancenge lutho sengumuntu vele oyinikele ekutheni akekho umuntu ozoma phambi kwami ebulala ithalente lami leli ngalipho uNkulunkulu ufuna nami ngidla abantu abami oqhubekayo enza lento emaphambi kwami uzobona nami ngiyindoda yabona uzobona nami ngiyindoda ngizamela izingane zami mangiyokhokha imali estudio ngizongayikhokhela ukuthi ufuna ngizoqashazwa okhuzani mina yabo ngisho ngikhokhela ukuthi nami ufuna ngakho umuzwa kithi ngivusa ikhala kithi angimphazamisi ezintweni zakhe akasuke kwezami izinto ngiyacela izwe lizwa ngicela asuke ekungivaleleni akasuke ngempela endleleni yami sengikhathele yabo njengoba ngikhuluma sengikhathele yabo wemhlongo usakhuluma leyo ngifuna ukubheka ukuthi ngo-2019 ngesikhathi ukhuzana eqasha ungasakhona ukubuyela emcimbini usufonelwa uThuthani uThuthani hayi sizoyenza imizamo yokuthi ugcina ufikile emcimbini uyabuyela nona kubona ukhuzana ngaphambi kokuthi ukhiphe le video owayikhipha ubatshela hayi ukwenza kwenu kanje nakanje angeke ngisakwazi ukuthi ngize emcimbini okanye uThuthani usengithintile la uthi angize emcimbini uyabuyela nikubona ngaphambi kokuba ukhiphe ivideo noma wavele wakhipha ivideo nje ivideo mfowethu ngayikhipha kuqala ivideo uThuthani ungifonela ngoba sebebona ivideo vele itrenda igcwele yonke indawo bangifonela ngoba sebelokhu sebebona ivideo kuyideposit nje ababengithembise yona babengayikhiphile beyithulele nje yabo beyithulele bengaqaqisi ukuthi ndoda hayi asikunike ideposit ngoba kunje beyithulele okukhomba ukuthi le gama lami ababelifakile lapha ngangingadicile lapha mhlawumbe kuthiwe bethi abantu awuqashiwe nje akangeza ngoba ngangingasaqondi vele ngangeke ngisaya ngoba kwakusemini yabo sekushaya ngisho 12 bengayikhuluma indaba yemali ukuthi bayifaka mase sengifaka ivideo le ngichazela abantu sekuyiyona manje ehlanga esusumsindo bayazi lento bona bayinyathelile balwa nami njengoba benabalandeli bekhuluma yonke into le abalandeli abangayazi uye lo isitha ngifuna ukubheka ukuthi uma kuyikuthi kukhona impi ekhona ngaphambi kokuba wenze nepost oyibhalileyo uke wazama mhlawumbe ukuthi uthola abantu abangakuhlalisa phansi noma uxoxisane nabo ukuthi weMpungose yini ungivalelelana nala ngoba indlela osho ngayo nangendlela osobhale ngayo ukukhombisa ukuthi unento ephathekayo ukuthi uMpungose uyakuvalela la vala khona uke wazama sinokubona kwezinye ikhathi ukuthi kuthiwa hayi silando sibanibani wayewahlanganisa abantu kube khona leyo nhlini leyo esuke yenziwa uke wayizama noma ubona ukuthi into engeke ikusebenzele leyo ongcono awuvela ugonyuluka uyabona mfowethu kwengisondelene nabo ngababikela njengoba ungibona sengikhuluma la engisondelene nabo ngababikela kwasho ukuthi ngesinye isikhathi ngathi ngiyamthinta ukhuzana ngimthinta nje ngingambikele lutho ngimthinta nje ngokucinga ifoni yami akayibambi akaze ayibamba nje ifoni yami yabo ngimthintela khona ukuthi ngithi ngifuna angazi uma etshela ukuthi mhlawumbe engayibambi ngizocela imicimbi yakhe le ahlale yenza ngangifonela ukuzokhuluma lona udaba loluthi wemfowethu khona la ngingaboni kahle khona amamisikolo amakhona laphana emafonini akangayibamba ngaze ngawacela komunye oyinduna yakhe noma ngeke ngimgagulela ngambikela lo induna yakhe ukuthi cha osebenzisana nabo la igoli ukuthi kunje mfowethu ngavaleleka uyabona ngesimo esukuthi ngifuna le ndoda wangizama ukunginikeza amafoni lo mfo oyinduna yakhe ngimdalula ngamthinta lo mfowethu ukuthi ngithi ngifuna ukuchaza ngibona kahle wangayibambi ifoni yakhe ingakho ke mhlawumbe sigcina sila esikhona kunento evelayo uthinta nokuthi
kuyimputuzeko uKhuzani unamandla okukuvalela ngayo yonke indlela. Kusukela ngo-2019 awukazi ube ingxenye yomcimbi wempucuzeko. Ngaba yiyo ingxenye yomcimbi wempucuzeko, ngizokhohliswa ngizobhuqwa ngoba kwathi mase kufuna ngizongena estage kwathiwa ngingadlali, ngibe ngifike ngo-7 kwathiwa ngingadlali sengishawe isikhathi. Kusho lo baba wakhe uKhuzani uMcineka wathi ngingadlali, yabona isikhathi sengishawe isikhathi, ngibe ngifike ngo-7 engangitshelanga futhi lo Mcineka wakhona ukuthi isikhathi uzodlala ngesikhathi sini, yabona. Ngayibuka lento ukuthi lento futhi khona la isuka khona, ngaqhamuka ngazokhashelwa ngo-7 ngo-8 ngazama ukuyongena estage, ngafike ngangena ngengoma eyodwa ngaphuma ngahamba ngifana nomuntu ongadlalanga, yabo. Ngazama nami ngizama indlela ngangena nawo uMcineka wakhona ngibona sengisestage nje, yabo, ngoba akazange ukuthi ngangena kanje, kodwa nje into yakho uMcineka wayesethe ngingadlali, yabo. Esho yena hayi washo yena wathi isikhathi sengishawe isikhathi ngaya kuye ngifolile nabaculi abanye befolile ngathi ngo-7 ngase ngishawe isikhathi ngo-7 okukhombisa ukuthi khona inkinga yayikhona uMcineka akanayo benaye lo mngani wakhe. So kusukela lapho emva kuba uMcineka ethengwa busangena estage wawusuyazama ukuyongena ubingelele awubanga usaba ingxenye yempucuzeko. Angiphindanga-ke mfowethu ngayingxenye yawo yomcimbi wakhona, ngavalelwa lapho ngavalelwa nje ngqo thina namhlanje nakweminye nje imicimbi kangiphathi-ke kweyakho uKhuzani vele ngisuke ngingayifune yakho uKhuzani ngoba vele ngazi kahle ukuthi uyanginyanya. Bengade ngisafuna ukuya lapho ukuthi uma ukhala ngokuthi uKhuzani ukubamba ngophondo noma uyakuvalela emcimbini ethize esuke yenzeka, ngifuna ukubuka leyo ukuthi miningi imicimbi eyenzakalayo. Ngicabanga ukuthi umcimbi kaGatheni waBhongolo usuwenze okwesibili, ikhona eminye nokwenzeka lapho iThoba Maskandi Festival noku ziningi imicimbi. Nakuyo yonke lo mcimbi leyo usola ukuthi kukhona umuntu osuke efaka isandla noma ingoba abahleli umcimbi bengafuni. La khona uKhuzani mfowethu okwazi ukuthi la khona uKhuzani uyalawula ngaso sonke isikhathi. Ngeke ngubale kakhulu umcimbi kaGatheni ngoba umngani wakhe lo imanager uKhuzani bahlala naye le koPitoli, umngani wakhe lo imanager kaGatheni. Mhlambe kukhona mhlawumbe amfunza khona ngoba naye lo mfoloyo uyazi ukuthi ngikhona la emculweni. Baningi nje abantu mfowethu abangani bakhe abangangiqhashi fana nalokhu ungeleviwa ngapha kaNongoma, naye akaze nganyathela emcimbini wakhe, yabo, ngenxa yokuthi uyimpintshi yakhe lo. Baningi impela mfowethu, baningi. Angifuni ukuqamba naye. Angeke mhlambe wenjomane sibheke lento yokuthi kungenza ukuthi i-marketing strategy sikaBobo simenza ukuthi angakwazi ukuya emcimbini, noma wena uyazethemba ukuthi i-marketing yakho nomculo wakho sukuwenzile nangendlela abantu abawuthakasela ngawo kuyaphoqa ukuthi ube semcimbini yakho bese kuba ukuthi-ke khona leyo ndoda-ke esuke ivalile. Lalela mfowethu, i-marketing ikwelinye, i-marketing ingenye indlela. I-marketing angithi ukuthi ngidayisa umculo wami ngendlela lo muntu, umculo wami uyathengwa mina. Inkinga ila kula madoda la ahleli imicimbi ahlangana ngegama lami. Lento useze wayifaka umoya, wayifaka nakwabanye abasondelene nayo. Ngoba uqasha mfowethu kuya ngokuthi wenze kanjani mhlambe ngaleso sikhathi leso. Noma abahleli bemicimbi babuka bese benza ngathi benza labahleli bemicimbi ngathi bayabuka ukuthi umuntu wenze njani. Ngabalusa-ke nami ngabheka ukuthi hayi akwengikhuphula amasoke njengoba ngakhuphulile nje kule ngoma yokugcina. Ngabona ukuthi hayi impilo bonke futhi anginendaba nabo futhi nabo bengaya la kufanelekiwe khona ngoba kuzogcina lapho, yabo, kuzogcina lapho nje. Ngiyababuka abantu beyithatha kancane lento. Angeke mfowethu endleleni yami ngivilwe umuntu, angisabani mina, ngiyahloniphana, uyabona, angisabani futhi nokufela into yami ngingayifela. Iyanginyanyisa lento, iyanginyanyisa lento. Abalandeli ngiyababuka nje besho into abayithandayo bekhulume nje indlela yabo, iyangicika lento. Kukhona la oke waveza khona indaba yemali ngesikhathi uma umculani Mcineka ebhala ipost ekhuluma ukuthi uKhuzani ngathi uselunge kakhulu, sekumele manje kuvezwe lobu ubunja noma ubuthakathi
ekuthiwa unawo wawusuveza ukuthi kahle ngoba nawe ukulunga kakhuzana akaveze ukungcola akakuveze ukungcola yabona manje isikhathi sokuthi uma engcolile akakuveze yabo anginendaba mina nokungcola kwakhe futhi nje anginankinga nangani kefana akakuveze ukungcola kwakhe mayenakho phekwami lo mcineka lo uye lo xabanisa abantu lo mcineka lo muntu wayengiqasha mina umcineko yazi engibiza umcineka engibiza lapha ngiyogidela ubala ethi ukhulisa lempucuze kwakhe ngagida iminyaka emibili ngidela ubala angatholi ngisho isente kule yanto yakhe yabo namhlanje ukwazi ukuyenza ngathi yinto kakhuzana ngesikhathi esinxenxe ethi siyakhe le yanto ethi wakha le yanto sasigida mahala yazi namhlanje uzokhuluma ugibeza ukhuzani la emakhanda ethu uthi yena yabona uzokhulumela ukuthi ukhuzani uyavivinywa akho kuvivinywa la akavivinywa sidala ukhuzani ulokusa okugcwele kubo bagcwele ukusa bonke yabo mana webo ngomhla ka6 January kulonyaka bekade kunomcimbi obukade usemdletsheni nakhona uma ungayanga kuona usola ukuthi kunesandla sika Mpungose ubuza kabi uzolokhu ubhanga umcimbi yabantu abahlukene eceleni mawuzolokhu ufaka bona uthi Mpungose mina uyangezwe imicimbi engiqombelena ngiqondele imicimbi emikhulu angiqondele nale micimbi eyidla ngifana ukuthi ikhandwa umzukulu ikhandwa ugatsheni ikhandwa angikho lapho ngikhuluma ngemicimbi emikhulu la ukhuzana angena khona ukhuzana kangena emicimbini okhandwa kubo ukhuzana kangena emicimbini okhandwa ngikhuluma ngale micimbi yaseThekwini oshalazelayo yabo singawubala umbuso wamaciko kuleyo mcimbi la ubale umbuso wamaciko ungenayo uyefana naye stage sakhona angazi ngibele stage sakhe angazi nakhona ungomunye naye wafakwa ungomunye naye wafaka umoya ugewa ukuthi ugewa right kabe saphathisa umkesi likakhulubuse le ngalezi akade esakhulisa umjijelo wangibiza kanye ugewa wangibiza kanye esaphatha nje umkesi kakhulubuse engakatshontsha imali kakhulubuse ngoba usenede watshontsha imali kakhulubuse wanemali naye usehlakaniphile yabona ugewa waye right kabe ngithi uzokhulisa umculo naye wangenwa le ngqondo efile naye sehambe ekhetha abaculi nje ugeya ekhetha abaculi akhethe nje abaculi ingane zakhethe wonke umculi asikhohlwe ugewa enengqondo kabi wanethe nje watshontsha imali kakhulubuse le wanemali naye berate ephathisa ukesi kakhulubuse lo kodwa ngenye inkathi nginokubheka kunokukhala ngokuthi sesebebaningi kakhulu abaculi endimeni yomculo kaMaskandi baningi ngobo nobo bungomunye wabaculi ngisho ukuthi baningi ngobobo baningi ukuthi ubobo uzogcwalisa ilokuzana uzogcwalisa abaculi angithi sekhona nabamelamayo mingaki iminyaka evalela ubobo wayingashintshwana ukuthi kulokhu ngoba abaculi baningi akwekushintshwa ipost kungenwa abanye makuphiliswana wayingashintshwana wayihlala kwi-group eyodwa yabangani laba bebhola yabafungani laba bamadombolo yabangani laba beyingoma ngoba ngisho ingomeni ingoma ingoma into yomphakathi bangivalele engomeni abangibizi engomeni laba bayabizana yabona ebantwini kube ngathi ufuna uyiyele wena mculi kubona banomona ngeke bekuvumele ngisho ebholeni kube ngathi hayi ufuna uyijoyinele kanti banemgomo ethize yabona ngisho lokhuzana wakhona niyoze nimbone ngoba ngisho elokhuzeni yiba badla imali la ebholeni imali zabaculi badla imali zabaculi lapha ngegama lokuthi bayosiza abaculi beje bengabaniki lutho kuleli bhola bedla imali bona ngisho ingomeni omcineka noge badla imali zahulumeni ngegama lamagoso manje sebeyabona ukuthi la ebaculini abaculi sekubakuncane bengenelela la emalini zamagoso berobhe ngisho amagoso namanje beberobha abaculi ngabo izinto abazenzayo nje ziyabheda ucela imali ngegama labaculi bethi mase becelile imali ngegama labaculi begcina bezosixhaphaza bexhaphaze mina njengoba ngixhaphaza ngemali zabo akusize zabo lezi imali ukuthi bafundele uzohlakaniphela thina la kwaMaskandi abayingani kwabafundile beyokwenza imidili bazohlakaniphela thina ngoba bewazi ukuthi ey'kolweni asiyanga kahle cha Mhlongo yehlisa ngifuna ukubheka le uma ukhuluma ngeyebhola ngesikhathi ikhandwa kwathiwa kukhandwa ubumbano noZwami usuke wazama ukuba ingxenye yalo kwathiwa hayi awuqualify ngoba uyibalile ukuthi nakwenza ukukhandwa ibhola
yes wakufonele phela bona abangani. Uyabona wakufonele bona abangani. Uyazi la ngenkathi kukhothemisilo sasihlangene sisegroupini eyodwa yazi. Sisegroupini eyodwa singamaciko. Basuka laba bathathana bodwa ngokubhulula bayokhanda igroup yabo. Leli bhola lavela lapho ke njengoba ungazi. Lavela lapho kwakuhlangenwe ngokukhuthama kwesilo. Bakuhlangenwe lapho sakushaya imali sihlangene siphelele sonke singamaciko. Emveni kwalapho bayiqeqebana bodwa njengoba abaculi abayibona ukuthi basile bayamaqeqebana bonaba beyodla amadombolo bodwa bengenelana imizi behamba bengena imizi. Ubuqeqebane babo ngoba ubone emadumbolweni babeqale la kule group eyayihlanganise wonke umuntu. Ukusho ukuthi yilapho kwakwasiwa khona yonke into. Ngifuna ukubheka uke wabalula negama likaNgelo V. uNgelo V ngokwami ukubuka nangokubuka ubukeka engesiumuntu osondele kakhulu. Angazi ngolwazi lakho ukuthi ukuvaleleka emcimbini kaNgelo V bese usola noKhuzani kuza kanjani bukhona ubudlelwane Umngane omkhulu noKhuzani labo bantu labo. Umngane omkhulu ayihlama nephepha la. Abehlukane. Ngeke ngiqashe uNgelo V umngane ngalo. Ngeke sengiqashe. Dalo. Sikhona nisixazululo mhlawumbe ongaba naso ekuthenini ngoba iyodwa indoda oyikhomba ukuthi ivimbe ikusasa lakho nokuthola imidlalo wena njengoba nje mina futhi ngingakusho usensimini yami la ngilimela abantu abami la emculweni njengoba ngizile nje ngicula cela uKhuzani asuke ezintweni zami nabangani bakhe ngisho kuthiwa unobhulula abasatshwa kanjani cela asuke eduze kwami ngoba asuke ngempela empilweni yami akasuke nje bengasho ukuthi ngiyahlanya besho ukuthi ngiyagula akasuke ngempela kulento akayenza ngiyacela nje yabo isixazululo uma ngayileso asuke lezi zinto azenza ngegama lami ayiyeke yabona mayeke zona hayi ishane ngengoma siyincengele nje ngengoma njengoba isincenga siride ngoba nami njengoba bekuvalela emicimbini yabo anginendaba nemicimbini yabo angudliwa mina imicimbi yabo yabo ngisuke ngikhalela abantu abangikhunzile abangangiboni lapha emicimbini mina ngiyayiphilisa mina ngemali yamatekisi ngiyayiphilisa ngendlela zami engiphila ngazo angikhathalele imali yabo mina ngisuke ngikhalela abalandeli abangikhonzile ngalomculo engwenza ngwenzeli mina ngiwenzela abantu khona abantu abaphilayo ngalomculo silela phansi khona abantu abaphilayo ngalomculo abawuvalelayo yabo kunabantu abangilalelayo bephume insizini ngalomculo lo engwenzayo kunabantu okufanele abathi bayoyikhunga uyabona alalela ingoma yamaphile lento abayenzayo ukuqeda ngegama lami nami kumele indawo yakithi yabo iyangicika lento yalabantu uma ngake kwenzeke mhlawumbe uma njengake kwenzeke mhlawumbe emhlongo afike uKhuzani athi ingxenye yemicimbi yakhe aqashwe kuyona ngoba usekuzwile ukukhala kwakho futhi uyazehlisa uyinikeza wena ukuthi uhambe uyonandisa esikhaleni sakhe nemali yakho ngeke mfowethu lapho ngeke uyobuya ngibhuqa lapho mphokakhuba ngoba uyobuya ngibhuqa ngoba uyobe idikila leyo mcimbi leyo uyobe idikila ngithi ngeke phela mina nginabalandeli leyo mcimbi yofa makuyoboba ngoba uboba kanabalandeli funeka yena emcimbini leyo yakhe eqonde naye kusuke kufuneka yena maye enosizo kimi ufuna nginike nje ngomoya omuhle into right naye ngiqashe nje entweni kahle njengamanye amaciko haya aduba imicimbi yakhe lapha suke eqashwe khona kusuke kufuneka yena hayi okay okusho ukuthi uma kusukela njengamanje uma engathi mhlawumbe uMpungose lezi zinto oyishoyo ngaye uyazibona ziyenzeka mhlawumbe kuyena uyazama ukuzilungisa ungaqhubeka uzwane naye anginankinga naye uKhuzani ufikelela kimi emculweni anginankinga naye ufikelela kimi bengihamba imicimbi yakhe esazama naye ukuphakama yabo esazama ukuphakama wayengibiza la emicimbini yakhe naye mayenze zama sayipromote ngangiyile lapha eNewtown bengekho ubhululu bakhe abadumile ngadlala lapha ngiyodlala esazama ukudlala kwami lapha ngangathole ngisho imali kapetrol ngingathole lutho ngimkhulisa nami njengomfowethu yabo anginankinga mina noKhuzani into eyenza inkinga yilokuthi bezenza ngathi bahlakaniphile lapha kwami bezenza ngathi bayaphila kanti bayangixoba leyo nto nje ngiyayisayo ngikhathele mfowethu noma ngathiwa kwenzakalani ngifuna ukubheka ukuthi ke kusukela manje indlela yakho nesinqumo sakho sithatha ilesi sithi wena noKhuzani vele anisezwani
ngalokhu ke okugqamile ngoba kuyavela ukuthi bekhulunyezwana kodwa bekuthi bekade kusafihlekile. So kusukela njengamanje kuyacaca ukuthi mina noKhuzani mengayishintsha indlela aphila ngayo nangendlela enza ngayo ukuvaleleni kule micimbi othi ukuvalela kuyona vele angeke nisabona ngaso le. Uyabona nje mfowethu kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani. Kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani ukuthi uthatha ngokuthi akuzwana. Vele mina ke isitha isitha la kimi. Yabo. Ukuthi umuntu ngiyamhlonipha ngibhekisisa ukuthi yabona nje ngimbhekisise kakhulu njengoba ngibona sengikhuluma nje. Isitha isitha la kimi makushintshe nakuye futhi ngiyathemba kunjalo njengoba indoda nje yakwaMpungoza. Kunjalo kodwa ke masingabantu umqondo ukhona siyasebenza behlukane futhi nabalandeli bakhe belokhu bebuza ukuthi amamiliyoni ngilishani nemiliyoni mina imiliyoni ngalishana kusasekuseni iyathengwa lento yabo nayo ngisho ilink yokuthenga le yanto umuntu oshaya amamiliyoni ngiyazi ukuthi online iyathengwa hayi ngoba ngingayazi nginqena ukuthatha imali yami izingane zami ngiyoyifaka lapha ngoba ngiqashwa yabo ngene ukuthatha imali yami ngiyingane zami ngiyoyifaka la kodwa ngiyakwazi ngalishana kusasa ekuseni imiliyoni bengekho bona ngoba vele njengoba sixabene nalona nje angibazoqhela vele anginankinga futhi nalokho ngizoculela ababili engihlale ngibaculela. Kukhona abantu bobo abaveza ukuthi njengoba usufuna ukugonyuluka manje ngokuthi uKhuzani uyakuvalela ingoba mhlawumbe usubona ukuthi awusekho ematheni endimeni yomculo usufuna ukubuya ngoKhuzani uzothini kulo mlo. Ngeke uyazi mfowethu ufuna abantu beku-understand izimpumputhe laba abantu abalandela umculo kanti futhi umculo ubulawa yibo mina ngangithi bawufeva umculo laba bantu izimpumputhe labantu abakhandwa bawoqhawe lami ngoba ungabasa noma apho ngisho bayeweni bonke yabo ngendlela yokuthi abakwazi ukuthi iqhawe noma belithanda belibheke beshaya amakhala ukuthi ngabe kwenze nje bavele nje bethuke besho yonke into abayithandayo uyabona bebale yonke le yanto mina ngifuna ukubuya ngoKhuzani umculo angiqalanga ngoKhuzani umculo ngiyiqalele ngayidumela ngingathuki umuntu ngingenanqa namuntu angifani nabo Khuzani abaduma ubethukana ihlukene lento ngidumele mina njengomuntu oyiphakamela nje kahle futhi ngidumela laba babili abangithandayo angendaba nabo boqhawami ababetheliwe bafakwe ibathwetshulwa la egujini ukuthi abavumi into noma ibheda yabona nababazenzi benziwa yikho ukuthi bahole induna zakhona lezi noma obhulu bakhona baholela khona ukuthi besithuke beholele khona ukuthi abayiboni lento ukuthi bulala umculo lokuthi besithuke noma umuntu ebheda akahlahle labantu abasafeva umculo labantu abalandela labafana asibo nje labalandela uKhuzani akusesiba abalandeli laba sekuyizibi imkhovu nje yakho. Hey ngiyakuzwa Njomane uma uyichaza kanjalo enye into engifuna ukuyibheka bo ilena ethi sesiside isikhathi mhlawumbe sikubuka uBobo enza ama-interviews emsakazweni ngokwehlukahlukana kwayo ngabe nalapho kukhona yini ukusola okubonayo? Cha emaredweni cha ngabe ngibaqambela amanga ngabe ngiqambela amanga emaredweni cha akaze angivale mhlambe kwakusazofika akaze angivale cha ngane ngisukela ngikhuluma kuloko okuqondene. Ukhuluma kuloko ngiyenzela ukuthi ngiphinde ngihlangulule igama labantu abazwana naye uthola ukuthi basebenza emsakazweni ngoba omunye nje manje ngayithatha njengokuthi ubabhanqa bonke abantu abasondele eduze kaKhuzani kanti wena uyazi ukuthi no usho kulaba abasuke benza imicimbi bebodwa abanye cha ama-radio mfowethu cha ungabe ngiyawasukela ema-radweni cha akavalile labo abangabe phela bengabe beyithenga nje impi ngoba makule umngane wakho uyayithenga impi yabo bengabe bayithenga nje impi mhlawumbe mabethanda kodwa anginankinga nama-radio cha nankinga nje abasakazi anginankinga nabo ngabe ngiqhamba mali kodwa-ke makukhona futhi oyithengayo ukuthi uyayithenga njengomsakazi hayi njengokwe-radio eyithenga ukuthi mhlawumbe uyithandela uKhuzani kuyoba okwakhe lokho. Okay kuyoba zinkinga zakhe no wenjomane enye into engifuna ukuyibheka njengoba sengibona ukuthi usuyigonyulukile yonke into okufuna ukuyisho wakuveza konke ukukhomba ukuthi ingani wena usola ukuthi uKhuzani uyakuvalela emcimbini asiye odabeni olukhulu
ukuthi kakhulukazi i-album yakho ke yokugcina oyikhiphile ukuthi ke isekhona yini? Sekhona i-album yami mfowethu futhi yenze kahle kakhulu. Abantu laba ababili abalandeli bami ababili bazamile ukuyikhuphula nangama views. Ngiyayibona iyaqhubeka nje, ngiyabonga nje kakhulu kubalandeli bomculo bebonke. Laba abangizondayo ngeke ngibabonge-ke, uma bethi ngiyinja nabo bayizinja, anginendaba nanabo futhi bengithenge. Laba ongangifuni nami angimfuni, sengisholo nje ukuthi angisancengeli lutho, ongangifuni angimfuni, ongikhonzile akangikhona. Ngiyabonga kulaba abangisupportayo. Mana ngiyabuka la kuma comment kukhona abasavusa le ndaba yokuthi uthe amamiliyoni ayathengwa. Ungasilaya mhlawumbe uthenga imiliyoni ngengoma eyodwa nje yakho ukusikhombisa ukuthi athengwa ngempela. Ngathenga mfowethu kunayo nelink. Ngiyakwazi ukuthenga, hayi ngoba nginomona, nginqena ukuduma ngokufake, angidleli bona umona, bayawazi amaqiniso. Uma behluleka lokho ikhona ilink ngakwenza nje kimi ukuthi ngeke ngithathe imali yami ngiyomosha, kodwa ilink uma beyifuna ngabathumelela oyifunayo angene kuma viewers ayithenge awathenge. Hayi ngiyezwa mne wethu kunjani ukwesekwa ngakini mhlawumbe emicimbini esuke yenziwe ngomasipala ngapha ngasenquthu kukhona ukwesekwa ngakhona noma hayi abantu bangakhona abanidlanzana isekela? Kunabantu abahlala bekhuluma amanga bethi mhlambe ekhaya yabona besho nalokho nalokho, yabona nje njengoba bekuvota bangiqashile kabili. Bengiqasha kabili kungijabulise kakhulu ngoba enquthu sinabaculi abaningi, yabona. Kuyenzeka ukuthi kusasa bethathelo kusasa lo bethathe, mina ngeke ngithi uma bengiqashile nje ngeke ngakhaleli ukuthi ngiphinde waphinde, cha anginendaba nokuphinde waphinde, ngeke ngikhalele nje khona nabe ngiqashile bangiqashile impela kabili njengoba bekuvota. Shuthi kwelokho kukhulu angeke ngize ngithi cha bangivalele. Kuleza nsuku kwake kukhona ukudideka nabo-ke sahlala phansi bangibonisa indlela abasebenza ngayo saqhubeka futhi nempilo. Okay, kungenza mhlawumbe uBobo simbone nesenza umcimbi wakhe ngokwelekelelwa ngabantu noma hayi uBobo uzoqhubeka abe umculi nje ongafuni ukubangisa abantu. Yathena indoda mayiculo ukuthi uma umsakazi hlale nje kusakazeni ungalokhu utatazela nezipho zabantu. Uyabona mfowethu, ngisazohlala phansi nalaba abaseduze kwami ngoba nje sekunje ngicikeka kanje kuyoba kancane, mhlawumbe ngizobuya la mhlawumbe ngihambe ngoba ngumuntu odinwa ngempela, yabo ngumuntu odinwa ngempela. Mhlawumbe nje ngizowuyeka nje ngiyekele khona lokho ukuthi kujabule lo zonke lezi zinto azenza kimi, mhlawumbe uzoba right. Ngizowuyekela yena mina ngoba ngempela kuyangicasula nje kakhulu. Sengisholo ukuthi mhlawumbe ngisazobona nje lapho mfowethu, mhlawumbe nokuhlela imicimbi yakhona angeke ngiyihlele ngoba kuyobe ngathi mhlawumbe sengiyalaya. Ngake ngawuhlela omunye ngoNovember, nami ngithi ngakha khona kwami ngawuhlela, bayawazi nontshata ngangibabizi babekhona nongisho. Ngangiwenze eDavidton, kwalimala-ke iy'moto zami, kwalimala lokukhana lokhu ngani ngalezo khathi lezo ngangabe ngisakhona ukuphinda okwesibili, kodwa ngangiwenzela wonke umuntu, ngangingakhethe ibala lami. Okay, manje kule micabango yakho ozoyenza ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukuba ubacabangele nabathandi bomculo wakho laba abathi uBobo siyameseka nalabo abakusekile ngaso sonke lesikhathi. Sengisholo ukuthi uma ubona ngazathi umculo uyawuyeka mhlawumbe ngonyaka ubakhumbule ngamasingeli ukuze nawo bezokhumbula ukuthi hayi uBobo sasekhona, ngoba akusizi ukuthi uthi uma udinelwe umuntu oyedwa bese kufa nalabo abanye abathi bayakuthanda. Hayi kuzothatheka lapho inqumo mfowethu, laba ababili abangikhonzile mhlawumbe ngizobacabangela ngaleyo ndlela ngoba wendoda yazi igcina inyanyisa lento, igcina inyanyisa ngempela, inyanyisa. Yabona nje baningi mhlawumbe abaculi sebeqhelile ukunyanyiswa abanye abantu, iyanyanyisa lento ngoba isenza ngathi singomama, isenza ngathi funa sigitshelwa abantu abanemali la emakhanda ethu, yabo. Mina njengami mina ngiyakwazi ukuthi kumele indaba zami, ngiyahloniphana nje kakhulu, anginendaba. Yabo nje lento le icika impela nje lento le iyangicika, cika impela. Ngiyakhumbula ngoba sixoxa ukuthi kunengoma ethi lapha emhlabeni kuphila ngo-connection. Ngabe nalapho wawusazama indlela yokugonyuluka ukuthi ngangizama khona ukuveza ukuthi amaqiniso awasekho la emculweni, abahleli bemicimbi
sebelawulwa abaculi yabona kahle kahle haya abaculi ukhuzana ulawula abahleli bemicimbi yabo nguqondise nje kakhulu uyabalawula ngamandla akhe futhi ngiyayisa kakhulu makufika la kwimpucuzo ngoba ngagidela amahala mina ngikhulisa le yanto ngiyayifuna imali yami futhi babeqhubeka bengixosha bakhipha imali yami ngihlukane nabo leyo kuvolunteer zazikhona nebobo lokhu njani sasikhona nesiqinisekiso leyivumelane ezithi ngiyaqasha bobo kulo mcimbi wempucuzeko ngizokhokha senze zazikhona phela kwakuthi nje kwakuvele kuthiwa zazikhona ezomlomo phela kwakuvele kuthiwa hayi ngoba kusaphendwa siyothi mase ku right yabo ungene lapha estage ungenela ubalo yabo usuke la ibhola unikwe 5000 ko deposit igcinwe lapha kodwa namhlanje basile bathatha ukhuzana babagibeza phezulu kwesebenza ngathi impucuzeke kakhuzana kusiye kakhuzana funa nabalandeli bakhe bekwazi kakhuzana uyifici khona le yanto futhi uyishiye khona nami ngiyishiye khona yabo ukuthi nje akulungise indlela enze ake sithi kulungiswa qonde kuyekwe lokuthi ufuna abalandeli bakhe bevule ngokuthiwa ama-Blue Nation baningi bezosithuka la besithukele umuntu wabo esichaphaza mina ngeke ngize ngivume isithathu futhi ngakuphela lokhu makufanele ngufele asithi ke umcineka ungelovi bayawabona amaphutha abo owakhombayo kubona bese sithi nobo senzela ukuthi ke emcimbini elandelayo sikuqashe uzovuma Njomane mfowethu ngithi bushaye network mfowethu ngiyabona network anguzwana yes bebe ngibuza ukuthi la bahleli bomcimbi obagagule ngamagama ake sithi bayabona ngamaphutha abo nabo bese bethi siyawalungisa bobo emcimbini yethu usuzohlala ukhona sonke isikhathi uzoya kulo mcimbi leyo kuya ngokuthi bangibiza emcimbini enjani ngoba phela mase singasazwena ufuna kuhlalwe phaya kuqala kulungiswe uma ube kanjani asibi nawe siyakuzwa mabe ngiqashile ngizoya ngibesabe ngizoya nje mabe ngiqashile ngizoya ngiyosebenza ke bazobe beqasha umculo nami lento engiyifuna ukuyogida stage ukuyojabulisa abantu yabo ngizoya nje mfowethu angibeke kuqonde ngizoya uzoya bubuye emcimbi yakho mhlawumbe nje sesivala mfethu ngifuna nje eyodwa ongasikhumbuza ngayo ingoma noma isiginci ungasiphethe hayi mengibaculele labathi bengithuka kanje ababeyawofa namhlanje ababehambe beyolala bangibathukele abalandeli bakhona la ngiculele labalandeli ngiyoculela abamababili ngiculele laba bangithukayo khona iningi leli ngithukayo okay Njomane siyabonga kakhulu ithuba siboneke lona nokuthi ukwazi ukugonyuluka sithemba ukuthi egcineni kwakho konke kuzoba khona ukuthula nozwano abantu bakhomba ukuthi banamaphutha bazowabona amaphutha abo mawukuthi akhona mawukuthi abawabona amaphutha abo bazokwenza indlela enhle yokuthi bekucacisele ekuthenini lokho wena ukubona kungazathi kuyiphutha kithi cha akulona iphutha kodwa la nala kuyasilekelela thina ukuze umculo kaMaskandi uzoba yileyanto othenga yayiyo ngaphambi kokuba kufike abaculi abathize nabathize cha ngakujabulela kakhulu lokho mfowethu ukuthi kube khona ubulungiswa siphathwe njengoba bethi baphethe umculo nje abahleli bemicimbi besiphathe konke kahle ngokufana beshintshanise ngendlela okuyiyona behlukana ukuthwala amazondo abangawazi ngoba uge angaze ngibe nayenqa naye ngcine baze ngibe nayenqa naye asazi sithi nqa sifabana kodwa ngokuthi bahosha imoya bedonsa imoya beogele njengezinja imkhondo abangayazi begcine sebephila nayo nongele vi begcine sebephila nayo lo mcimbi leyo moya leyo yiyo ke sibeka la isikhona yeah hayi lokho kubeka ngokusobala ukuthi ngoba ngeke ngabona uSimomoza ubheke noMaskandi eposter ensukwini ethi into efunakala yile ukuthi kuhlalwe phansi nabahleli bomcimbi kanye nabaculi ngoba iqiniso webobo lithi akusingawe wedwa umculi ophatheke kabi endimeni yomculo kaMaskandi kungenzeka uwe ophatheke kabi ngokuthi ukhuzana kodwa abanye baningi baphatheke kabi endimeni nje yomculo kaMaskandi yize bengoniwa ilo muntu othi wena ukonile so uSimomoza beneplan lokuthi
ake kuhlale phansi kubonakala ukuthi akukho nokulungisekayo kulawo bantu labo abavela bekhalazi bancane-ke futhi abantu abaye bevele bekhalazi ukuthi hey thina siphatheke kabuhlungu emculweni. Hayi mina mfowethu emaphuzwini lapho uma amaphuzu anjalo kaSibomoza ubeka kahle mafuna kuhlangane kulungiswa izinto ziyolungiswa nje ngoba phela la emhlabeni kuphilwa ngakho kulungiswa yabo. Akekho umuntu ongenaphutha, akekho umuntu ongona. Nami mhlambe nginamaphutha kubo kuwukuthi yibo abawafihlile abangakagonyulukile. Mhlambe base kuhlelwa into enjalo bayokhuluma ukuthi ngabenzani. Yabo. Yeah. No ake simthembe uBhekeni ngoba ziziningi izinto exazulula kuMaskandi. Asimthembe ukuthi uzolenza iplan elifana nalelo lokuthi ahlanganise insizwa kubonakala ukuthi akukho la akulungisela khona. No, uBhekeni ubani kodwa? uSimomoza iyodwa phela. Oh. Buye ngingamazi phela mina. Hawu, noBhekeni awumazi? Hayi lutho. uSimomoza insizwa eyake yasebenza kakhulu nalapho nayo lapha ngaphansi kwebhova likaDikadika. Oh, ukhwezi lo umama wasibaba Sibusiso. Ukhwezi yebo. Ekona mazweli kakhwezi. Hallo ubaba Sibusiso okay uSimomoza hayi sengiyambona lo mhlophe ogcabile. Ngiyambona. Uyena mfowethu hayi uthe uzokabona ukuthi uyihlanganisa kanjani ngoba naye ukhona lapha kuleli iqeqebane lebhola ake emadonboleni angaze ngambone ebholeni. Ngcono manje ngenza iqiniso ngoba bengathi kusasa wenza ngoba mhlambe sasisebenza naye kwibhola kodwa nje umuntu oba nawo amaqiniso ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga kubuye bele umuntu nje awuye. Yabo. Umuntu njani? Umuntu onjani kanti Bhekeni? Ubuye bele lo muntu nje awuye wena umazi unjani ukhwezi? Cha ukhwezi ukumazi kwami vele nginimazela buqhamanga. Akusumuntu umuntu engaye ngahlala naye eduze so wena nje umuntu wakwahlala naye eduze mhlambe naye nasebenza ingakho ubuza zonke inhlangothi zakhe. Ayikho ngisho nje ukuthi hayi kungcono ngiyamethemba lapho kokunye ubuye beneqiniso kokunye ubuye bele umuntu awuye nje bambe lapha. Okay no Njomane siyabonga kakhulu mfethu ukusiboleka ithuba osulula namhlanje. Themba ukuthi abantu bezwile ukuthi ayikho impi ephakathi kwakho noKhuzani kodwa indlela enza ngayo ile yokuthi akuvalele emcimbini izokwenza ukuthi egcineni ningaboni ngasolinye akasuke emzileni wakho na uphile ngokahle ngomzila wakho ningabanga imizila. Kunjalo mfowethu ngiyabonga nje uNkulunkulu ababusise bonke kade belalele nami ngiyabathanda abangithandayo ngiyabanyanya abanginyanya siyabonga mfowethu sibonga kakhulu ithuba nakho.